Nomama bonke egameni likaJesu. Ngibingelele intombi nezinsizwa. Ngibingelele bathandekayo. Ngibingelele abantu abasha. Ngibingelele noSunday School egameni likaJesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bathandekayo nangaso lesi sikhathi. Nakuba isikhathi sesihambile kodwa ngibonga uJesu bazalwane. Inkosi omsimbusise. Uyisizile impilo yami. Inkosi omsimbusise wangisiza uJesu. Ebathandekayo wayilekelela impilo yami kakhulu. Ngiyamthanda uJesu bazalwane. Akazange angiphoxe endleleni. Inkosi omsimbusise. Ngamamukela abathandekayo seyintombazane, ngamemukela uJesu ngahamba naye ibanga lonke bazalwane. Ngaze ngithathe ilivu ngiyezonweni ngibuye ngibuye ngize kwaJesu. Angaze ngihlale bathandeke ngithole ukuphumula sengimemukela uJesu. Futhi angikaze bazalwane ngiphazame ukuthi uJesu angisamazi ukuthi ubani. Enhliziyweni yami behlala njalo bazalwane eyigcinile impilo yami ngimazi njengomuntu osemqoka empilweni yami. Inkosi yomsimbusise. Namanje-ke ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu ngakho konke angenzela khona empilweni yami. Inkosi yomsimbusise. Abangangazi ngumama uMkhumane lapha e-Utrecht. Inkosi yomsimbusise. Ongumathelezi bazalwane. Inkosi yomsimbusise. Kahle hle singabasehlala Nkosi kwaNongoma. Inkosi yomsimbusise. Jesu wangithola khona bazalwane, wangelekelela enhliziyweni yami nasengqondweni yami. Noma ngingasazi ukuthatha isikhathi eside bazalwane ngoba sesihambile isikhathi, kodwa nje uNkulunkulu bazalwane uyilokhu engimcabange yikho. Inkosi yomsimbusise. Bathandekayo, ngokufishane nje sizothola izwi laNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoMamkhumalo umphathi wohlelo ukuthi bazalwane uye wathi uyendlalela indaba. Inkosi yomsimbusise. So sofunda uJohn 15 bazalwane. Inkosi yomsimbusise. Ngizocela uzongifundela nje umhlola seMoyisi. Incwadi kaJohane uchapter 15 uverse, siqala kuverse 1. Sihloko sithi umvini namagatsha. Verse 1: mina ngingumvini owona wona, ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa, yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Hlalani kimi nami kini. Njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini, kunjalo nani kuphela uma lihlala kimi. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, lowo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Uma umuntu ehlala kimi, uma umuntu engahlali kimi, ulahlwa ngaphandle njengegatsha abune, bawabuthe bawaphonse emlilweni ashe. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi, niyakucela enikuthandayo nikwenzele. Baba, siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, nanti izwi lakho lizowela phakathi kwethu. Baba wethu onamandla wonke, malifane namazolo enhliziyweni zethu. Baba wethu ongcwele, ukhulume ngalo, usiyale ngalo, usiqoqe, usiqondise. Yahlula impilo yethu ngezwi lakho. Mana nomntwana wakho ngegama likaJesu. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu bazalwane ngaleli zwi, inkosi amsinibusise. Ilona izwi ebazalwane uNkulunkulu abefisa ukuthi ngilidlulise nje, ngigcizelele ngalo phakathi kwabantwana bakhe, inkosi amsinibusise. Bazalwane, la uJesu wayekhuluma la ethi mina ngingumvino wona wona, ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha.